Yabona uKhuzani uyisibonelo esihle abantu. Nazi uKhuzani uprofessional. Ukhuzani ushayiwe la. uKhuzani ungafika uthi fusek mgodi fusek. Evele ethi okay. Okay. uKhuzani uyazi ukuthi ezinye izinto akudingi ukuthi uzuphakamisa izandla ukuze uzoyibona ukuthi ungakanani. Yabo. Kunensizwa la kade shutha yathi ayimpiwe. Yathi hayi mfowethu mina ngifunda uqama ngikuphiwe. Yabo. uKhuzani wavele nje wavele lapho wakhama vele wahleka. Yabo, I think into eyenza ukuthi ehleke ubona isimo saloya muntu okhuluma lonto le. Yazi ayikho into ebhlungu ukuthi vele kufika iphara nje lizothi hayi mina ngikuphiwe. Mawuthi uyabheka. Hawu, ngileli iphara leli ungumeli. Yabo, ngenza isibonelo, yabo. Vele kufika iphara lizothi nje hayi mina ngifuna mawuthi uyabheka leli iphara lungumtshalo edumbe or leli iphara nje. Yabo lizothi hayi angikufuni. Yabo mawuthi uyambheka isimo sempilo yakhe waphela umuntu before umphendula uqala ubheka isimo sempilo yakhe ukuthi yena isimo sempilo yakhe sikanjani ukuze uzokhona umphendula. Ithele yansizwa mayithi uKhuzana yimfundo beshutha nje ngani noma security nade lishutha wakhama ukhuza kamnandi kanjani ukube bekomunye umculo wamaskandi bese ezofuna ukuhlehlisa iduru ephusha abantu efuna ukushaya umuntu othi akamfuni. Ezinye izinto angeke uzuzi akumele ukuthi uyiphakamise izandla. Lezi izinto kumele uzilwe ngengqondo. Yabona uKhuzana yampu uyilwe ngengqondo. Wakhomba ukujabulela lento eshiwo yilo yamuntu ngoba uyazi uKhuzana ukuthi angeke abantu beze bemthande bonke. Komele ehlalazi ukuthi bakhona abantu abazomzonda ekugcineni. Umuntu akakuzondi, umuntu angeke umuntu eze kuzonda ungenalutho. Abantu isikhathi esiningi abantu abazondwayo abantu asebephumelele. Impumelelo yabo ke yenza ukuthi uzugcina uhlangana nomuntu othi mina nguphiwe mina ngufuni. Ngoba ungahlala phansi naye lo muntu lo uthi yini lo muntu ungamfuni. Uyokutshela iqiniso ethi lo muntu osephumelele kakhulu bakwethu. Thina sihlupheka. Uyabo ngoba yiyo lento leyo esinokuhlangabezana nayo uma sesihleli nabafuthi ababangaphesheya sesixoxa nje ipersonal life yethu. Sizengibuza ukuthi why lo muntu ungamfuni. Ethi hayi lo muntu osephumelele kakhulu thina sihlupheka mfowethu kanti yena wenza kanjani uyabo. So uKhuzana ubekhamba liyansizwa le yamayithi ayimfuni. Shuthi nje one mebheka isimo sempilo yayo wabona ukuthi no akungeke siza ukuthi ngathi ngiyamphendula. That's why abakhama wahleka wakujabulela lokho. Nami maqhamuka umuntu ethi akangifuni mina sometimes nginokujabulela lokho. Ngisho ukuthi ayivele empilweni angiexpectile ukuthi kunomuntu ongaqhamuka ethi bayangithanda bonke abantu emhlabeni. Angiexpectile lokho ukuthi abantu bayangithanda bonke emhlabeni. Ngiyakujabulela ukuthi kube nomuntu ozongitshela ukuthi akangifuni ngoba kushuthi ikhona lento engisuke ngiyenza akangakhoni yini ukuyenza. Ingakho efike sethi akangifuni. So kube kwakungumunye umculo wamaskandi loyana akakuzohlehla iduru. Khona phela abantu bamaskandi obonayo ukuthi hayi ulwazi luncane yabo. Ezizinto ayidingi ukuthi uphakamise izandla. Just nje vele uhleke nje. Ubekhamba uhleke uthi okay sharp. Umbheke umuntu uqala. Washeshe umuntu ufuna ukumbamba ngezandla umxavule. Mbheke qala ukuthi lo muntu othi akangifuni isimo sempilo yakhe sona sikanjani ngoba ungathola uthi akakufuni ngenxa ukuthi ubona impilo yakhe uthi imile vela yindawo. Usefisa ukwenza noma yini ezokwenza nje ukuthi ubhede nje nawe ufisa ukubona usephutheni ngaso sonke isikhathi. Phela umuntu ophumelele uhlezi ukufisa ukumbona esephutheni. Nake kenza iphutha nje eflophe. Yabo. Yabona nje for mangenza isibonelo yabona mathiwa nje uKhuzana uboshiwe wenze 1 2 3. U90% wabantu ongajabule nje ukuthiwa uboshiwe. Nakhona ayikho into akabenze yona. Akenzanga lutho kulabo bantu lapho. Kodwa 90% ongakujabulela. Jabula kuze jabulesha amakhehla amadala engekho empilweni yawo esakhula akawafice eqhubeka nempilo. Uwathole jabula lawo makhehla ayijabulisa ukuthi uboshiwe. You understand? So lento yenziwa uKhuzana mina bafowethu mabhuneshini mina ngiyithandile bawethu uyangijabulisa kakhulu ngathi hayi nomjito ukhulile. Akuzona zonke izinto ongayithatha serious leziyana uvela uyihlekele nje ngoba siyabantu impilo bafowethu siyasokola. Njengoba sisokola sigcine sesihamba siyiphosa nanoma yikuphi yabo. Le ndlela leyo mfolo lento ayikhuluma ethi hayi mina mfowethu angikuphiwa ngufuni. Ikhona indlela yokudila ngayo. Yabo ikhona indlela mawufisa ukudila nomuntu okasoya. Ikhona indlela yokudila ukuthi wena udile ngayo. Yabo ukuthi nje udile ngayo. So hayi public. Ikhona indlela eprivate ukudila ngabantu abakanje but hayi public yabo. Futhi nakhona angiboni ukuthi ungaze udile naye private lo yamuntu lo yana ngoba mawubheka isimo sempilo yakhe vele uyabona ukuthi umfowethu hayi mhlawumbe ufisa nokuyifaka intambo emqaleni. So nje
kubo bonke abaculi ngiyafisa ukuthi lento le yenziwe uKhuzani nabo beyithathe bafowethu, because ungathi kufika umculi mhlawumbe ufika ntencane or ufika Nkosi Amagcokama or ufika kuSigwebo Sentambo ethi uma kufika umuntu nje kumculi thizeni ethi angikufuni, ufika umlandeli thizeni Sigwebo thothi usuyamshaya lo muntu lo, no ayenzi lento le, hayi uvela umbuke nje, ikhona indlela ongadila ngayo naye yabo, but ma use public part nabantu no ungamenzi lutho. So nje mina uKhuzani wangijabulisa kakhulu lapha, yabona nini abahleka bayajabula ukuthi kunomuntu otshela uKhuzani straight life ukuthi akamfuni. Ma uyazi impilo vele empilweni kohlezi kanje, mina ngazi bangaka abantu abangitshela ukuthi abangifuni, kodwa mase ngifuna ukudila nalowo muntu loyo ngiyakwazi ukudila naye ngendlela yami, le ndlela engizokwenza ukuthi kungatholi ngisho yedwa ukuthi kwenzakaleni yabo. So uKhuzani ndlela kenze ngayo sijabulile thathe ama Blue Nation. Lezi zikhona izinto angayinaka empilweni, zikhona futhi izinto okumele ngayinaka empilweni. Impilo yakhe ayisamvumeli ukuthi engahambe naka nanoma ubani yabo, nanoma ubani ephendulana nanoma ubani, kufala nezimbi kaMaskandi akusamfanele lonto le. So ezinye izinto sekumele idedele kithi abalandeli bakhe, I understand yabo. So nje laba followana nawe uyoba grand elinye ilanga, akumele ugive up ema uyi out, unga give up ma uyi out, ngoba manje ugcina usihamba utshela abantu ukuthi awubafuni nala kungenasidingo khona yabo, nala kungenasidingo khona uhamba utshela abantu ukuthi awubafuni. So umjita naye ngelinye ilanga spirit uyoba right naye, uyoyibona efana nomngolisi yabo, yabo engancini yabo, push inkani noma thina inkani siyayiphusha, impilo futhi siyayiforce, futhi ukuyifoster kwethu imphumela siyayibona, you understand. Sibona nje sihleli la ukuthi sikuhlezi sikhuluma siyakwazi, kodwa ekugcineni ngale kwa TikTok mase suyekile zikhona izinto ezizenzayo yabo. Ngeke mina ngibone nje ngihamba ngikhamisa ngizotshela umculi ukuthi angimfuni or ubani or umlandeli kaMaskandi, ubone ngizotshela mhlawumbe umunye umlandeli uthi hayi ndoda mina ngikufuni wena for yini, ungisiza ngani, ungenzelani yabo. So nje bafethu impilo injalo ingane zakwethu, asiqhubekeni siphile uDisemba sambeni semakhaya. Nawe ungenamali usho sikunikeze imali uhambe ekhaya, sikugibeze emotweni sihambe sokushiya ekhaya, uphela ekhaya ngenwa ngamali ekugcineni. Ningabafowethu ngiyalibonga ithuba.